Jikelele obingela lawo umgelazi wediqa izwe lonke liyamazi ongamazi ngabe umuntu ofikayo ngithi nginethulela umsebenzi omusha shawo ukuphuma ngaphansi kwenkampani enkulu iFast and Quick Enterprises. Le nkampani ke ile ngikude lapha khona ngizokhona ukudalula ngoba phela sebezothathela uthathekile. Ngizophinde ngikusho ukuthi lo msebenzi engilethela wona uthe ukushintsha kakhulu futhi usezingeni eliphezulu. Uzophuma nje noma nini i-date ye kodwa izodalwa njengamanje. Engakusho ukuthi ngicela ukuthi niwuthokozele kakhulu futhi niwuhlangabeze ngoba kunoshintsho nje olukhulu kakhulu. Ngandike ngamaningi. Engizokusho nje ukuthi i-CD iyatholakala ku-November. I-date le bazoyikhipha kodwa lethu. I-CD kaGqilazi yatholakala ngomhla-3 November eMayi, ngomhla-4 November e-workshop. Nathi sobe sikhona.
la lo shu Tiwe ate manje ya lo shu ne ngozalile Yecala la le ngoma yecala la lo shu Ate manje ya lo shu ne ngozalile Lo shune we zamanzi